the man of God. Let us welcome the vessel of God, the man whom God has raised for these times, the times of the hardship, when we talk about ivangeli nebandla likaNkulunkulu. Sikhatha sinzima lesi, kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi even young men uNkulunkulu wavusile. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you my son, biological son, indoda shumela izwi bazalwane, umvangela international speaker. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you Pastor Lindane Lancelot Sithole from Wandegezi Christian Fellowship Center. Thank you, Holy Spirit. Bengazi ukuthi uzolibiza leli gama lesibili, Jesus. Ngenkulu intobeko ngithanda ukubingelela ubuthathu bezulu kukhona phakathi kwethu. Ngicela sishayele umoya engcwele khona phakathi kwethu. Amen. Praise the Lord. Sibingelele our president, our covering. Amen bazalwane. Uma wami siyambingelela, ngicela simshayele izandla bazalwane uDokotela MT Sithole. Amen. Praise the Lord. Ngibingelele bonke ingceko zikaNkuluNkulu, ngibingelele ifraternal yala kwaMakhutha, siyabingelela umfundisi, siyabingelela zonke ingceko zikaNkuluNkulu kwelihle igama lomfelo wami Kristu Jesu thana. Amen. Ngibingelele i-team yeGod's Arm, ngiyayibingelela bazalwane kwelihle igama lika Jesu. Ngicela nishayele izandla bazalwane. Amen. Ukugcina ngibingelele isithandwa sami unkosikazi wami, ngiyakubingelela in the name of Jesus. Amen. Jerusalem, lift up your voice and sing, Hosanna, Hosanna to the highest. Lift up your voice and say, lift up your voice and sing, Hosanna, bazalwane. Luke chapter number 7. Thank you, Holy Spirit. Ngicela ungifundele from verse 11 to 17. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Verse 11. Wathi ngamuso waya emzini othiwa iNayini, wahamba naye abafundi bakhe nesixuku esikhulu. Esasondela esangweni lomuzi bheka waphunyiswa ofileyo, indodana eyodwa kanina, yena engumfelokazi, nabantu abaningi bomuzi babenaye. Yathi inkosi isimbona, yamhawukela yathi kuye, ungakhali. Yasondela yathinta uhlaka abaluthweleyo basebema, yayisithi, nsizwa ngithi kuwe, vuka. Ofileyo wavuka
ngoba waqala ukukhuluma wamnika unini. Ngicela ukhuleke. Siyabonga baba wethu Thank you, ongcwele, izwi Jesus. lakho linamandla liyaphila linguqobo. uNkulunkulu wethu ongcwele, sesikhona namhlanje ebusuku khuluma ngalo qaliso okusha ezimpilweni zethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Thana amen bazalwane. Praise the Lord. La sifunda khona bazalwane, sifunda ivangeli ngokuka Luke. Thana amen bazalwane. Incwadi ka Luke it's one of the synoptic gospel. Thana amen. Kwi New Testament labavangeli abane uLuke ufola under synoptic gospel ngenxa yokuthi bathi abafundi beBhayibheli ingenxa yokuthi uMatthew, uLuke, uMark kuneindaba bakhuluma indaba eyodwa. Number 1 uzothola ukuthi bakhuluma ngokuzalwa kaJesu. Thana amen. Number 2 bese bekhuluma nangombhabhadiso wakhe uJesu. Thana amen. Uzothola ukuthi uma evula nje incwadi kaMateyu umfundisi ukuthi uMateyu uma address uJesu ebeka indaba yakhe ngokubuka uJesu. Number 1 lithi livula nje uchapter 1 verse number 1 umuzwa eletha irecord yegenealogy kaJesu. Thana amen. Uthi the record of genealogy of Jesus, uthi the son of David, athi phinde futhi and the son of Abraham. Now uMateyu into ayenzayo bishop ukuthi uthatha uDavide no Abraham ngenxa yokuthi uNkulunkulu wenza ivumelwano nalamadoda omabili. Wasenza isivumelwano kuAbraham chapter number 12 kuGenesis verse 3 ukuthi uNkulunkulu weAbraham ngiyakubusisa wena inzalo yakho iyoba njengehlabathi zezwe. Amen bazalwane. Ekhuluma ethi yonke ifamily khona emhlabeni iyobusiswa through wena Abraham. I-covenant ayenzile noAbraham. Bese ethi leyesibili eyenze noDavide wathi weDavide endlini yakho akuyophinde kususa ubukhosi kuwe. Thana amen bazalwane. Now uzothola ukuthi uMateyu uhlanganisa ivumelwano ezimbili ngenxa yokuthi ufuna ukupressa ukuthi uJesu uqhamuka. Ngenxa yokuthi kwakumele bazi ukuthi uJesu uvela kubani. uMatthew umveza ukuthi uvela kaJuda. Thana amen. Now uLuke ke bazalwane uzoyizwa igenealogy yakhe, uyamthatha uJesu umtracer back to Adam. Niyazi bazalwane ukuthi uJesu ubizwa ngo second Adam. Amen bazalwane. So now into uLuke ayenzayo akamthathi kubantu bakwaJuda noma kubantu bakwindlu yakwaIsrael ngoba uJesu ungumJuda. So now uLuke uyamthatha umtracer back to Adam la evela khona. Amen bazalwane. Uzothola ukuthi phela umuntu oqala eBhayibhelini uyena uAdam, uNkulunkulu emdala. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamdala umuntu. Amen bazalwane. Ngenxa ukuthi umuntu akusiyena lo mbonayo. Mina ngiwulindane umuntu ulonga phakathi ngoba umuntu wekhiwe istage ezimbili. uNkulunkulu lithi wamdala umuntu. Okwesibili ku chapter number 2 kuGenesis lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesembumba umuntu. Malibonke igama lika Jesu. Ungayibukeli phansi wena uyinkinga kabi udaliwe wasudlulela ku stage sesibili. uNkulunkulu la khona uzothola ama fingerprints akhe la khona ezokubumba khona. Wayesembumba umuntu. Amen bazalwane. Uma usathane ekuhlasela akahlaseli wena. Uma usathane ekuhlasela kunento efuna ukuyithinta ngoba noJesu esesiphambanweni wakwazi ukuthi athinte inyama yakhe ngenkathi social imgwaza kepha wangafikela kuKristu ngoba uJesu wayindodana yomuntu aphinde abe indodana kaNkulunkulu. Malibonke igama lika Jesu. Malibonke imvana. Now uLuke into ayenzayo ubhala ngesimanga ubhalela uTheophilus
ngoba fanele siqonde ukuthi umebhala umbhali yipi audience esuke ehlosile ebhalela kuyo. Kepha uLuke umebhala ubhalela umngani wakhe uTheophilus. Number 1, kunento engifuna siyibheke la ukuthi umebhala ku chapter number 1 uthi we Theophilus, ngiyakubhalela lencwadi ngihlelile ukuthi ube naso isiqiniseko ngalezi indaba ngalo Jesu. Amen bazalwane. Uzothola ukuthi uLuke uma ababhali beBhayibheli bemhlela ukuthi ungubani. uLuke, he was a doctor by profession. Wayengudokotela uLuke. Uzomuzwa umebhala ku chapter number 1, chapter number 2 ebhala ngokukhulela kwentombi. As the doctor, njenge medical doctor Ndlunkulu ukuthi uma udokotela kunesimanga ukuthi ukhulelwa kanjani intombi ingahlangananga nendoda. Now fanele sibe engqondweni ukuthi lo muntu obhalayo udokotela yamangaza lento ukuthi uMaria eyintombi wakwazi ukukhulelwa. Lithi iBhayibheli yafika ingelosi ifika kuyena uMaria wathi ubusisiwe esifazaneni uzawukhulelwa uzale indodana kusiqambu. Usathi uMaria kuyokwenzeka kanjani? Ngizwa iresponse yamaZulu ithi umoya oyingcwele uyakusibekela. Usethi uMaria, let it be unto me according to your word. Amen bazalwane. Uthi uMaria ngiyazi ukuthi bekumele ukuthi mina ngibe nendoda ngihlangane nendoda bese ngiyakhulelwa. Kepha lento ishoyo ukuthi ngizoba nengane ngingahlangananga naye. Lithi iBhayibheli walamukela izwi elivela ngelosini iletha umyalezo oqhamuka kuNkulunkulu ukuthi kuzoba njalo. Wathi uMary makube njalo njengokukhuluma kwakho. Ngizokhuluma into ukuthi empilweni yakho emshadweni wakho ngithi let it be according to your word Lord. Ngiyazi ukuthi wena izinto ayihambi kahle ekhaya, kodwa uma usuzwile izwi lakhe walamukela into kwelisho ukuthi Nkosi makube njalo njengokusho kwezwi lakho. Ingane ziyakuhlupha ekhaya, hayi usukhathazeka. Lord, let it be unto me according to your word. Hallelujah. Now uLuke umayibeka le ndaba uyibeka la sisifunda khona bazalwane. Uthi umfundisi kukhona ilapho ngoba la sibona kuvusa indodana yomfelokazi. Uzothola ukuthi kwi-Old Testament ukuvuka kwabantu kukathathu. Wafika umprofeti uElijah ku chapter 17 wavusa indodana yomfelokazi. Lithi iBhayibheli wathi beyivusa lo mfelokazi lo mama umfuma yamafutha. Lithi iBhayibheli wafika kuyona wahlala kuyona ngenxa yendlala. Lithi uqhubeka kulifunda lithi yashonelwa indodana yakhe. Lithi iBhayibheli sekunjalo inceku kaNkulunkulu umprofeti wayeselula kumfana kathathu. Wayesethi umphefumulo wakho mfana buyela, wavuka. Uvuko lwesibili esibona kwi-Old Testament kusebenza ugqobo olodwa ngoba uElijah wanikeza ugqobo i-double portion wayithola ku-Elisha. Now uElisha sithola ukuthi umevusa indodana yalo mama kwathiwa waseShunemi. Lithi iBhayibheli njalo umprofeti wayedlula eduze kwalomuzi. Lithi iBhayibheli lo wesifazane waseShunemi embona ukuthi umuntu kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli yakhuluma lo wesifazane ukuthi singenze njani baba ngalo muntu kaNkulunkulu. Ngicela simenzele ikamero phezulu kule ndlu yethu. Lithi iBhayibheli balenza ikamero phezulu bayesethi kwindoda kaNkulunkulu awungene uhlale kuleli kamero phezulu. Ihamba indaba. Lithi iBhayibheli lo mama nayikhaya yonke into yayikhona, wayerich, wayenemali, wayenayo yonke into. Kepha lithi iBhayibheli wayesebuza umuntu kaNkulunkulu wabuza kwinceku yakhe wathi weGehazi angenzelwani lo wesifazane. Lithi iBhayibheli wathi uGehazi wendoda kaNkulunkulu akanayo umntwana. Lithi iBhayibheli wayesebiza umprofeti wabiza lo mama wathi ngalesikhathi ngonyaka ozayo uzawukhulela ube nomntwana. Lithi iBhayibheli lo mntwana esekhona wahamba
mhlawumbe iminyaka wafa uthe safile lithi iBhayibheli owesifazane ohlakaniphile ngoba wamthola kumuntu kaNkulunkulu wamthola kuNkulunkulu esefile umntwana wakhe lithi iBhayibheli wahamba waya kwinqaba kaNkulunkulu uthe esendleleni esahamba endleleni efuna umuntu kaNkulunkulu lithi iBhayibheli wathi angafika wabona uGehazi kuqala uGehazi wagijima waya kuye wathi kwenzenjani wathi lo wesifazane all is well ufile umntwana ekhaya kodwa impendulo mama uthi konke kuhamba kahle ngoba thina sithi izinto siphambane nezimo esikuzo sithi izinto zedwa sithi ziyalunga sithi konke kuhle lithi iBhayibheli wadlula kuGehazi waya kwindoda kaNkulunkulu wathi befika kumprofethi wawenyeweni wathi umntwana wami ufile walibonga igama likaJesu. Oh, hallelujah. Wahamba naye bafika ekhaya. Into engiyithandayo ukuthi wafike wamthatha umprofethi uElisha wanyuka naye inkosi yami wanyuka naye waye ekamereni eliphezulu wathi befika ekamereni eliphezulu lithi iBhayibheli wayesemkhulekela uma kupheda kuwe izinto zakho uyithatha uyisekephi kodwa lo wesifazane wamthatha wanyuka naye wafika wambeka ekamereni eliphezulu ngoba uma izinto uma unenkinga ekhaya wena uhlusha umyeni wakho hayi ungahambi uyomkhuluma kwamakhelwane ungahambi uyomkhuluma esontweni into kumele uyenze mthathe umyise ekamereni eliphezulu uthi inkosi ngimthole kuwe nangu lithi iBhayibheli yafika indoda kaNkulunkulu yamkhulekela yazelula kuye wayesethi vuka mfana wavuka kepha uvuko olwesithathu yileli elenzeka umpostoli ku-Kings chapter 2 verse 20 ku-chapter 13 yithi iBhayibheli kwakuyongcwatshwa kuphethwe uhlaka noma i-coffin yalezi iy'nsuku eNdlunkulu kwakuyi-open coffin kwakuwuhlaka bebemthwala umuntu bayamisa emathuneni lithi iBhayibheli kwakuza iviyo lakaMowabi lizohlasela lithi iBhayibheli lamadoda kwabona ukuthi nansi impi yeza bavele bashiya isidumbu bashiya kanti babesijikela basijijelela ethuneni lika-Elisha uthe u-Elisha wayesefile amathambo omhlophe kwabonakala isidumbu sihlangana namathambo uthe isidumbu singathinta amathambo ka-Elisha the Bible says uma kwenzeka njalo the bones of Elisha ethinta le ndoda lithi iBhayibheli he was revived and back to life lithi iBhayibheli wasukuma lo muntu oyengcwatshwa efile wayesehamba kwenzenjani uthini lindani lithi uNkulunkulu makalethe i-revival emndenini wakho uNkulunkulu akalethe i-revival even kwibandla lakhe ibandla selidolelekile ethi abantu lo Jesu wani uphi lo Nkulunkulu enemkhonzayo muphi lapho namhlanje ngizwa ngazulu athi I'm gonna revive you the Bible says he was revived. May the Lord revive your marriage. May the Lord revive your family. May the Lord revive your finances. Amandla ovuko asafikile. Amandla ovuko asafikile. Nasifunda khona. Sifunda lithi iBhayibheli kwakunomngcwabo. Umngcwabo wawuphuma edolobheni laseNayini. Kodwa mfowethu nje lithi iBhayibheli bathwele i-coffin bayaphuma umfelokazi ufelwe indodana yakhe iBhayibheli liyakuveza ukuthi ungumfelokazi uma ungumfelokazi kwasengathi uphelelwe ithemba wafika washonelwa indodana yakhe wangathi ithemba liyaphela kodwa waba nalo ukuthi ngoba indodana yami isekhona akakapheli ngami lithi iBhayibheli yashona indodana yomfelokazi lithi iBhayibheli nawo umngcwabo uyaphuma edolobheni laseNayini lithi iBhayibheli kuthe besaphuma kanti kuzovela uJesu kodwa Nkosi yami lithi iBhayibheli besamkhipha ngoba kwakungangcwatshwa ngaphakathi edolobheni
fanele sifunde bazalwane. Umuntu wayengangcwatshela ngaphakathi edolobheni kwakuyinkosi kuphela abasebukhosini. Even uDavide siyathola ukuthi yena uDavide sefile wangcwatshwa phakathi edolobheni laseJerusalem. Malibonke igama likaJesu. Lapha lithi baphuma edolobheni bahlangana esangweni laseNayini kuphuma umngcwabo. Lithi iBhayibheli wavela uJesu. Athi bekhuluma uJohane athi mina ngiyisango lona athi ongena ngami uyakusindiswa afumana indlela. Sibona amasango amabili ayahlangana egethini laseNayini. Wavela uJesu beyongcwaba indodana yomfelokazi. Lithi iBhayibheli kusenjalo kwa-Israyeli kuyi-custom bishop ukuthi uma umuntu engcwatshwa umpriest wayehamba ngaphambili. Number 2, according to the law, umpriest kwangamela sithinte isidumbu ngoba wayengumpriest, ngoba umthinta isidumbu kuthiwa uzonqola. Kunezinto kwi-Old Testament noma kwi-Old Covenant umpriest wangamela azenze noma ayithinte ngenxa yokuthi ungumpriest. Lithi iBhayibheli bephuma nomngcwabo umpriest. Ngiyacabanga wayekhuluma umpriest ehamba nesidumbu somfana omfelokazi. Umpriest wayekhuluma athi uNkulunkulu uphile. uNkulunkulu uthathile. Malidunyiswe igama lakhe. Kwavela uJesu. Kwa-Israyeli umngcwabo noma ukufa kwakuhlonishwa. Uyazi sisakhulu ukuthi uma kuqhamuka ihesi ngenxa yokuthi ukufa sasikuhlonipha bishop, sasigudluka simeqeleni sibambe inwele. Ukufa kuthatha indawo, ukufa kuthatha indlela. Kodwa uma sekufika uJesu kwabonakala ukuthi kunomuntu akagudluka endleleni. Nakho ukufa abantu bayagudluka ngenxa yokuthi bayakusaba ukufa. Kodwa uma sekufika uJesu wafika bethwala umfana beyimisa emathuneni. The Bible says kwabonakala uJesu engagudluka endleleni. Kwabonakala uJesu engagudluki enguduzela ukufa wama. Ngoba uma sekufike yena uzo-address ukuthi angeke ngigudluke, angeke ngikudedele ukufa udla umndeni wakho, angeke ne-generation curse edla umndeni wakho iphinde iphume. Kwenzenjani? Sekufika uJesu. Uma esafikile yena izinto ekade zisibulala uyahamba endleleni. I am the way, the truth and the life. Kwenzenjani? Indoda igudluka endleleni. Ulokhu uyayibhala lento. As the doctor iyamthusa ulokhu ukuthi bishop ngiyenzile i-postmortem ngalo mfana and I declare him dead. There is no point of return. Udokotela ulokhu kodwa uyamangala uma esezwa ngalezi ndaba ukuthi kwathi bethi beyomngcwaba umfana bahlangana noJesu ongagudluki, uJesu ongabuhloniphi ukufa. Ngoba uma sekufika yena kunezinto azoma khona endleleni, ame kwigap, amele wena, amele ifamily yakho. Uyazi ke nidliwe isifo sodwa, kodwa uma sekufike yena, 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 ukufa kuyama. Lithi iBhayibheli, ngiyalithanda iBhayibheli, uthi lama uma sebhala uJesu akabamisanga ababephethe i-coffin. Lithi iBhayibheli wathinta. Oh, praise the Lord. Akabamisanga kepha wathinta i-coffin. Number 1 ngifuna sibheke ukuthi kwakuyi-open coffin. Kwakuyi-coffin le engavalelekile. Kwakuyi-coffin wonke umuntu uyasibona isimo salomama ukuthi nansi indodana yakhe ileli sifile. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uma sidlule enkingeni udlula kuyinkinga ekuthiwa yi-private problem. La khona kuzokwazi wena wedwa. Kodwa kuyinkinga uma sekuyi-public problem. La khona kuzobona umphakathi, kubona omakhelwane, kubona okhonza nabo bathi nango iyambulala le nkinga. Kodwa once kwafika uJesu
uJesu uthi uPawuli ngimbopha obala ngakho-ke ngikhululeni obala uma uNkulunkulu ekushuthisa obala uNkulunkulu uzokuphakamisa publicly ingakho athi uDavide udeka itafula kodwa Nkosi yami udeka itafula phambi nabusweni besitha zami wenza njani ungakhala uNkulunkulu ekuhlubuka noma mekushaya ungena ey'nkingeni ungena public kodwa noma sekubusisa uzobusisa public ungabusakhala uzothola ukuthi uJesu akomisanga umnqwabo wathinta uhlaka base bama akabamisanga shani wathinta uhlaka wathinta the coffin bama ngizokhuluma into yokuthi sikhona leso sandla namhlanje esothinta wena lezi zandla ezikise efeni lezi zandla ezikise emathuneni uJesu wafika wathinta uhlaka bama bese lithi iBhayibheli uJesu wayesekhuluma wakhuluma kuwesifazane wathi ungabusakhala ngivumelani ngikhulumela amazwi emakhutha ungabusakhala ngiyazi iy'ngane zakho zidla iy'dakamizwa kodwa ungabusakhala ngiyazi ukuthi iy'mali zakho ayibonakali uNkulunkulu uthi uzokutshela noma ungabusakhala umesho njalo usekhona wakhuluma la mazwi wayesethi mfana ngiyayithanda into uJesu ayenza ukuthinta i-coffin uyazi ukuthi umpristi ngisho ukuthi kwangamalela athinta isidumbu uJesu nayo lo tendency ukuthi athinta abantu abangcolile athinta abantu abaphethwe uqhoko kwangafanele ukuthi umuntu ahlale nomuntu oyiphethwe uqhoko ngenxa yesifo ukuthi siyathelelana kepha uma befika kuJesu uJesu uyafika uyakuthatha into engiyithanda ngoJesu uthi bekuthinta uthatha ukufa kwakho ingakho umebhala obhala kahle athi ongasazange isono wenziwe isono kuba thina sibe ukulunga kaNkulunkulu sifika simthinte nje ngesoro yena dedela ijoy uzothola ukuthi owesifazane wenomopho wegwazi lithi iBhayibheli wathi uma ngase nje ngithinta umphe wamthinta ngomopho nomthinta ngamandla ngoba unayo lo tendency ukuthi ungenkathi umthinta lento ayiyona uJesu i-reverse back iyoba kuwe amandla akhe asuke kuye abe kuye athatha ihlazo lakhe libe kuye yena kunikeza ukulunga kukaNkulunkulu malibonke igama likaJesu uzomthinta ngani namhlanje uNkulunkulu simthinta ngenyembezi asinikeza injabulo ngoba unayo leyo tendency yokuthi uma umthinta kuflowe lento yena ayiyo uJesu I back to you iwele kuwe enkathi efika kulo wesifazane wathi ungabusakhala wayesekhuluma nomfana you young man wakhuluma nesimo kodwa Nkosi yami ngiyasikhumbula lesandla seke safika kuHezekiya 37 lithi iBhayibheli isandla sikaNkulunkulu sasiphekwa mina Hezekiya uthi sangithatha sangiholela esigodini samathambo omileyo uthi ngathi bengifika nguHezekiya esigodini samathambo omileyo uthi ngawazungeza uthi ayemaningi kakhulu uthi omile wayesekhuluma uNkulunkulu wathi son of man can this dry bone live yathi le ndoda angazi kuwe wayesethi prophetha kuwo lamathambo wayesethi you dry bones awukade manzalwane awubazalwane you dry bones makhutha you dry bones live wazwakala umsindo ongakazi uzwakale amathambo ohlangana wenze njani ngizothi namhlanje prophetha kwisimo sakho prophetha kumshado wakho prophetha kubantwana bakho uthi you dry bones live wena mshado wami phila wena ndoda yami ngiyazi uphuma uyangaphila you dry bones live
live. You shall not die, but you shall live and declare the goodness of the Lord. Wena uNkulunkulu ugcinile, khuluma nesimo sakho uthi wesimo wendaba nkulukazi ungubani, wena Zerubabhela khuluma. Siyakhuluma nesimo uthi wendaba ukuleka uphosokolwane kuyoba njalo uma ukholwa. Lento idinga abantu abakholwayo. Athi uJeremiya uma ekhuluma ngokukholwa athi umuntu okholwayo ufana njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni, athi iy'mpondo zayo zinabile emanzini, athi noma kufika umoya wesikhathukhatha uthi amaqabunga ayohlezi evergreen. Kwenze njani? Ngithembile yena lowo ukuthi awuqalile umsebenzi unamandla okufeza ngempilo yakho. Khuluma, siyakhuluma. Khuluma kusimo sakho, khuluma kumathambo omileyo esimweni sakho. You dry bones, live. Sizwe indaba shanga ukuthi esekhulumile kwaba nomsindo omkhulu. Kodwa Nkosi yami, ngoba uma ebhala kahle uEzaka 18:31 athi ukufa nokuphila, kodwa Nkosi yami kusemandleni olimi lakho. Athi umuntu usuthiswa isithelo solimi lakhe. Shuthi lento ayikhulumayo uba yiyo. Uma ukhuluma weak, ingakho uPaul athi when I'm weak it's when I'm strong. Awabazalwane, uyakhuluma nesimo uphambane nesimo. Ungasivumeli isimo ukhuluma into obhekene naso. Uyaphambana nesimo obhekene naso ngoba wena unokukholwa. Athobhala kahle konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe neyinqoba enqobayo ngokholo lwethu. Siyakhuluma nezimo, siyakhuluma mathambo omileyo, mathambo ongakuthola umsebenzi omileyo, mathambo ogula, mathambo ukuthi la ekhaya sifa ngekhensa. Khuluma ukuphila kuwe. You dry bones, you dry bones, you dry bones, live. You dry bones, live. Siyakhuluma nezimo. Ungamsakhali, sekukhona mina, sekufike mina. Uma sekufika yena, wafika kowesifazane waseSamariya. Kodwa bazalwane, lo wesifazane simshumela kabi bazalwane. Lo wesifazane waseSamariya simshumela kabi. Sithi wayesifebe. Wayengasizona isifebe bishop. Sithola ukuthi kwincwadi kaDeuteronomy lo wesifazane wayeshadile. Ushada uze fika kumadoda abesikhombisa. Kwincwadi kaDeuteronomy kuthiwa kokuba khona incwadi yosekwahlukanisa, incwadi yokuhluka. Uma myeni usungamthanda umfazi wakho umbambe enkingeni, kwakufanele umbhalele incwadi uthi hayi ngiyahlukana nawe. Lo wesifazane azaba isikhombisa lithi wehlele emfuleni, ngoba uma ehlele emfuleni kwakuchaza ukuthi akasanandoda, ngoba wayesephethe incwadi ezisikhombisa ukuthi ngihlukene namadoda ami. Kepha praise be to God uma ehlangana noJesu, ngoba every time uma uhlangana noJesu isimo sakho siyashintsha. Every time when you have encounter naye isimo sakho siyashintsha. Wahlangana noJesu emthonjeni, lithi iBhayibheli esahlanganile naye uJesu, lithi iBhayibheli wasekhuluma owesifazane esephuma edolobheni athi ngimtholile ongitshela konke. Uma safikile yena wathi umtholile, washiya into wayenza, washiya imbiza, ngoba once wahlangana naye kunezinto okumele uyishiye. Once wahlangana naye even indlela yakho yokuhamba kumele ushintshe. Kwenze njani? Ngihlangane naye wemakhutha. Uma usuhlangane naye kunezinto oyiyekayo, kunezinto oyilahlayo. Ingenxa ukuthi usuhlangane naye uJesu, indoda yaseCalvary. Sibona amandla
ehlangana namandla, Jesus. amandla okufa ehlangana noYesu, athi uJesu mina nguvuko, athi ngukuphila. Sibona amandla amabili la ku Luke chapter number 7. Kwaqala ukuthi amandla uma ku collide, uma sikhuluma ngemomentum, sikhuluma scientific, uma kuhlangana kwenzeka icollision, ngishayana noShange. Kodwa Nkosi yami, uShange mina njengisigora njengingaka, uShange emncane, uShange uzothi uyangishaya ngingahlehli, kodwa uma sekushaya mina sihlangana naye uzohlehla ngoba amandla akhe mancane. Kwathi kungahlangana amandla okufa ahlangana noJesu, ahlangana namandla ovuko, ahlangana noJesu. Lithi iBhayibheli ukufa kwakumele kukhothame. Lithi iBhayibheli wayesekhuluma kumfana, wathi you young men, you young men, vuka. Ngizokhuluma uvuka ezimalini zakho, ngizokhuluma uvuka emndenini wakho, ngizokhuluma uvuka kuyo yonke impilo yakho. Ngithi live, ngithi arise. Makhutha, makhutha, arise. Makhutha, arise. Makhutha, arise. Makhutha, arise. Makhutha, arise. Makhutha, arise. Ngikhuluma nomkhathi wamakhutha, ngithi wamakhutha bangcwele, arise. Ngibona ibandla lakamakhutha liphakama umzimba kaKristu. Arise, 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 arise. Kwibeke phansi yakho, arise emndenini wakho, kubantwana bakho, arise. Nasi lesandla, nasi lesandla, nasi lesandla, nasi lesandla. Seke sabonakala lesandla ku-Exodus, sivela ngomuntu wathi ngizwile, wathi ngibonile. Kodwa Nkosi yami, sikhonza uNkulunkulu ozwayo, sikhonza noNkulunkulu obonayo. Uma bekuhlasela ungakhathazeki. Indaba ngizwa endleleni yaseDamaseko ngenkathi uSawule engakabe uPawule eyothuthisa ibandla, lithi wabanikezela umbane washayeka phansi. Bese lithi iBhayibheli lakho kwezwakala izwi lathi, we Sawuli, Sawuli, umsingelelani na? Kulinyazwa thina, uhlushwa wena, uphendula amazulu. Bajikela abantu, bakuhleba abantu, kodwa amazulu akhulume, Sawuli, Sawuli, umsingelelani. Ngoba uthinta wena, uthinta inhlamvu kaJehova. Nasi lesandla, oh, nasi lesandla, isona lesandla Shange, lesandla sake sabonakala. Athi uJeremiya ngehlela endlini yombumbi, awu wabona isitsha silimala esandleni sombumbi. Awu kodwa Nkosi yami, praise be to God, noma silimala isitsha esandleni sombumbi, umbumbi waphinde wasenza kabusha. Awu kodwa Nkosi yami, hayi ngikhuluma into yokuthi Nkosi ngenze kabusha. Nkosi remold me again. Nkosi reshape my family. Nkosi reshape my marriage. Nkosi yenza kahle imali zami. Uma usufikile kulesandla, zonke ezifile ziyaphila, zonke ezifile ziyaphila uma sifika kulesi sandla. Nasi sikhona namhlanje, sikhona lesandla namhlanje, sikhona lesandla namhlanje. Wayesekhuluma kumfana wathi, you young men, vuka. According to iculture yakwa-Israel, uma uhambe umyeni inhloko yekhaya, kwaphinde kwahamba amadodana alekhaya, impango yayekhaya yayingasali nowesifazane, kepha yayiphangwa abantu, yayiphangwa zihlobo
ngenxa yokuthi ihead inhloko lekhaya isekho kanye nendodana isekho. Kodwa iyangixaka uma evuka ekufeni lo mfana. The Bible says wakhuluma. Kodwa Nkosi yami ukhuluma engathi wayibona into yakhe, wayibona isudi sigqoke umalume wakhe, wathi isudi yami le, ngoba yonke into edliwe isikhonyane. Once kwafika amandla ovuko, siba namandla okukhuluma, athi ubuyisa yonke iminyaka edliwe isikhonyane. Kwenze njani? Sengi-experience amandla ovuko. Iwona amandla ovuko anginikeza isibindi sokukhuluma nezinto zami ezilahlekileyo. Sizokhuluma namhlanje kuyimali zakhe ezilahlekileyo. Wemali yami buya, wemali yami buya, from the east, from the south, from the north, from the west. Buya, buya, ubuyisa yonke iminyaka adliwe isikhonyane. Wathi abanye ingane zami zisazikho, zisemaphansi kwamabhilidi zidlunga. Sithi namhlanje uNkulunkulu wena kumele ukhulu, sizokhuluma. Usizokhuluma uNkulunkulu abuyisa yonke iminyaka edliwe isikhonyane. Buye seyiphindaphindiwe. Restoration has come. Uma u-experience amandla ovuko, u-experience i-restoration emangalisayo empilweni yakho. Engani nje siyambona uJesu uma evuka kwabafileyo. Zips, siyambona uma iNkosi yami ivuka kwabafileyo. Into eyenza yangimangalisa. The Bible says kwakuhlangene kanje, kwakuhlangene nje sihlangene namhlanje. Kuvaliwe iminyango, kuvaliwe amagate, amawindi. Indoda kaNkulunkulu uyavuka, inkonyama yomndeni kaJuda yathi ngavuka ekufeni. Lithi iBhayibheli yangena kuvaliwe, yathi ukuthula makubekini. Thina sinaloyo element, siyibandla, singabantwana bakaNkulunkulu, sizongena la kuvalwe khona. Abantu bazokuvalela iminyango yokuthi wena ngeke ungene kule company, ngeke ungene kule department, kepha ngenxa ukuthi wena wazana naye. Kodwa Nkosi yami, uma wazana naye bazokuvalela iminyango, bazobona ngawe usungaphakathi, uthi ukuthula, ukuthula, wamakhuza ukuthula makubekini. Kwenze njani? Amandla ovuko angakuwe, angaphakathi kuwe. Mandala bokoshika, repekele bokosoko, mundala bokosheke, repekele bokoseke, mundala bokosande. In the name of Jesus, umasa fikile yena, wena uvalele, wena ngeke bakuvalele, bazobona usuphakathi. Ngenxa yokuthi wazana naye, u-experience uhlangane naye. Sikhona lesi sandla namhlanje, sifuna ukuzothinta impilo yakho. Sikhona lesandla, once wahlangana naye, izinto ey'file, isimo sakho leso sifile okuso njengamanje. Once usahlangana naye, siyavuka. Khona osho njalo, babusithola sinesimo enkuso, sinjengamathambo omileyo. Namhlanje ngizokhuluma kuwo lo mathambo odlula kuwo namhlanje. Anginendaba ukuthi noma udliwa isifo kulo mzimba wakho, sizokhuluma sithi ngemvimbo yakhe saphiliswa, ngoba siyakhuluma kwamathambo, kwasimo adlula kuso. Ubani osho njalo athi wemvangeli usithole sinesimo engidlula kuso njengamanje. Phakamisa isandla sakho njengamanje. I want to pray with you. Uma unesimo sakho asomileyo, isimo sakho asikhanzeki, isimo sakho simomile, akwenzeki lutho, namhlanje kunesandla, sandla sikaNkulunkulu, sandla sikaNkulunkulu sizokwehlela kuwe njengamanje. Uma usho njalo, ngeke sisukume sime ngeenyawo. Mandala bokoshende bokoshika. In the mighty name of Jesus.
awukaze wahlangana naye impilo yakho iphinde ifane, akaze wahlangana naye uJesu impilo yakho iphinde ifane nakuqala. Uma usho njalo uthi mfowethu ngiyasidinga lesi sandla, ngiyasidinga lesi sandla kunesimo sami, kunesimo sami samathambo, wena osaziyo leso simo. Phakamisa isandla sakho. I want to pray with you. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Ngicela nicela ngaphambili eninaphakamisa izandla. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ukhona kunesimo odlula kuso samathambo omleyo. Mandala makhosi. Ngicela ngiphakamisa izandla nini ngaphambili. My God. My Master. Oh. Othi angaze ngamkhetha uJesu, angaze ngamkhetha uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Uma usho njalo uma ungakaze uhlangane naye, once wahlangana naye uzokushintsha igama. Bonke abahlangana naye ubashintsha igama, abashintshe i-destiny yabo. Uma usho njalo uthi mfowethu Sithole, angaze ngamkhetha uJesu njengenkosi nomsindisi, come forward, I want to pray with you. In the name of Jesus. Uma ungakaze umkhetha uJesu njengenkosi nomsindisi, come forward, I want to pray with you. In the name of Jesus. Uma uyagula emzimbeni, come and join them in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord.